10:15 on Gagasi FM. This is the Liftoff. Ave kuba mnandi ke la ekhaya on Mondays. In fact, every single day. Kodwa, especially on Mondays around this time because we get into igaxa zabantu revolving around their love lives. It's called Ikethile Kethile, and this is where you get to write to the Liftoff fam using email address it's the liftoff@gagasi995.co.za. Usitshela ukuthi uxakwe yini mase siyabona ke thina njengomndeni ukuthi sibonisana kanjani. Let's get into this morning's email. Sihloko sakhona is like, whoa mntase, ngizoshada nombulali kamfowethu. All right, so here's the gist, all right? It's in Japs. Ngithi ake angizilahlele kunina. Ngoba abantu ngathi bayalithola usizo kukhethile khethile, judging from the comments I usually read on the socials every week. So now if you are watching this on the socials, hello, hi. Uthi Anonymous, I've been seeing this gentleman for just over 4 years, and our relationship has been marred with controversy and drama. After a year sijola ngathola ukuthi umlisa was part of lamaphoyisa abulala ubhuti wami nabangani bakhe. They were the most wanted criminals endaweni lapho sihlala khona. I broke things off with him after I found this out, but he was persistent, and after taking a break of about 6 months, sabuyelana. Let's look at his character. He's a straightforward person, unothando, uneqiniso, he's a big dreamer, and most of all, uyangithokozisa. Anonymous ubhalela in caps ukuthi I am content. Last year he mentioned that soon uzoyovela ekhaya uyothi baba. And this is when reality kicked in ukuthi kuyofanele ngutshele umndeni ngayo umlisa and my brother. I'm worried that masiqala on a foundation of lies sufihlela umndeni wami akukho okuzolunga ebudlelwaneni bethu. Japs uthe by June ufisa ukube sevelile. Ngoba akathanda ukungimoshela isikhathi nge-relationship engayindawo, whereas he has good intentions for me. However, how do I even begin telling my parents that I'm marrying the man who killed their son, even though wayewuhlupho kodwa ekugcineni indodana yabo? Should I keep this truth away from my family and get married? Noma I should come clean and sizame ukubhekana nesimo mese ngibatshelile. Ngiyabonga okhathazekile. I think you are very correct in ukhathazeka kwakho, Anonymous, but this is why we are family. We help each other out in such difficult circumstances. So please, Liftoff fam, you know what to do. Give me a call on 0861596596. Ungangithola naku WhatsApp if you want to send a voice note, 078-934-2827. Anonymous is looking for some help. What should she do? This is a difficult situation that she finds herself in, and uyadinga ukuboni. So I remember ukuthi when you are calling or you are sending through your voice note, please be kind. Again, this is a no judgment zone. Anonymous ungene kule situation engazi ukuthi kanti lo muntu othandana naye has such a sad history with her family. Okay? So let's be kind. No judgment zone, because Anonymous is listening on the other side of the radio. 0861-596-596. We're getting into your advice for Anonymous for Kethile Kethile. Thabiso. Yebo sawubona nje busunjani? Ngiyaphila. Usemkhozi? Ngisemkhonye. Okay, all right my brother. Uyaphila? Ngiyaphila kunjani? Great stuff. Ubona kanjani wena indaba ka-Anonymous? Amise kanjani? No, asimazi wenze sikule ufuna uthule nazo uzufe. Athula zafe. Akathule you-Anonymous azafe ngoba uzothi uyabetshela labantu bakubo bese befuna ukupheya ngoba mhlawumbe kunabantu abezi ubuhlungu kwamzukwane kushona lo bhuti wakho. So akabavumele nje akavume ubhuti azolobola kodwa into ekufuna ngadlala nanokuthi adlele kuyona. All right, okay. That is my advice. Thank you so much for your call, Tabi. So unfortunately, uline wakho awukho muhle, so angikwazi ukukupheka a little bit more about the advice you're giving, but it is your advice anyway. So I take it for what it is. Angize kuwena Ntokozo, useNewGerman unjani? I am very good, thank you. What's your advice for Anonymous? Ima-ke Ntokozo, nawe angikuzwa kahle mama. I don't know if it's my line or your line. I think it's yours. Uyangizwa manje? Ave kulula ukungiblame buka ke manje.
Hayi ngeke ngathuthumela ngithi ngisho ukudla angifuni ukuqamba amanga mawukuthi usesifazane ngempela loyo. Uzovumela ukuthi umuntu wabulala ubhuti wakhe azolobola abazali bakitizele umuntu wabulala la ekhaya. Uyamcabangela umzali wakhe. Ikho ukuthi yena ufuna ukusho. Akasho kodwa akhoshe lo mshado. Noma ngathi ubhuti wakashona 12 years or 13 years ago. Angiyeke ngize ngivume mina. Awu manje usasholani oma ngabe besazohlukana anyways? Usashalelani naye uthandana kanjani nomuntu obulala umndeni wakho? But here's the thing, Ntokozo. Naye ubafo, I'm guessing ukuthi akambulalanga esazi ukuthi umfo womuntu azothandana naye. He was just doing his job. Okay. Nakho-ke mina-ke lo muntu engifana naye manje umsebenzi wakho akwabulele kumfowethu. Angeke ngize ngithanda naye ngifuna uqamba amanga. Uyimanje ngidine angazi kwenzakalani. Ngeke ngize ngishade naye ngizofunga nomuntu obulala umfowethu. Ukuthi mhlawumbe mina ngikuthanda kakhulu umndeni wami. Ingeke. Ngeke ngikwazi. Ngeke akayicala ngifise lento le. The minute eshala naye eshare naye umbhede. Ushare naye kanjani umbhede nomuntu obulala umfowethu? So wena uyamsola Anonymous nokuthi usahleli kule relationship manje ku wrong. Fanele ngabe the minute she found out ukuthi this guy was involved in the killing of her brother, fanele ngabe wadla phansi. Nje ngisho njalo. Okay. All right. Not a problem. Thank you so much Ntokozo. Ntokozo uthi hey girl, you have no business still being involved with this guy. No less ke ukuthi you are even considering ukuthi athumela abantu abazothi baba ekhaya knowing what you know. What do you think Anonymous should do? Olwethu Mthembu on Facebook uthi Anonza, if you feel like you found love and you're happy, then hlala nomuntu wakho. You breaking up naye won't bring back your brother, and if your parents really love you and care about your happiness, bazoxola and put your happiness first. Umakagundi Majobe uthi kona kunzima bakithi kodwa sisi ngithi qhubeka nomshado wakho ngoba kuyazwakala ukuthi uhappy and umshado akusiyona imvula inetha noma ubani. There's also uKhayelihle Zaca uthi mina ngokwami ngiyibona inkinga ngoba uyasho naye ukuthi ubhuti wakhe wayewuhlupho, and on the other side uBrazo lo wayenza umsebenzi wakhe njengephoyisa. What say you Nkululeko? Njani? Ngiyaphila, how are you? Ngiyaphila nami. No, mina ngithi akayithuleli sisters bese angayitshela ifamily. Ngoba vele ubafo wayenza umsebenzi wakhe and ubhuti wakhe vele ebeyisigebengu. So nje akayithuleli aqhubeke nomshado kuphela. Both these gentlemen were busy doing imsebenzi yabo ukuthi the one is on the right side of the law, the other is on the wrong side of the law. Yeah. So, but ukuthula kwa Anonymous, won't that cause amazinyabshelelezi later down the line should her family find out on their own ukuthi kanti kwenzeka kanje? Khona-ke kuzinyanyana kodwa nje sekamane bethole vele sekuphakazi. Mina nje i-advice engamnikeza yona ukuthi akayithuleli. All right, ngiyabonga kakhulu Nkululeko for your call. Let me hear ukuthi uSibusiso eAvoca yena uthi. Unjani? Ngiyaphila mazolo njani? Ngikhona Sibu. Yebo, awuphambanisile uNkululeko yena lo. Hawu, ubafo nalo uvumile nje naye ukuthi uNkululeko. Hayi lutho. All right, nxese uNkululeko wangempela. Yeah. Yeah. Lo ngithi mina mazwane la kuthiwa la khona uthando nendlela ikhona kodwa ke this is beyond that. Ngoba manje la wona mazwane ngeke sikufihle phela usothandweni kuyaxatshanwa kuye kube izingxabano nje kuyigcine kuphuma amanye amagama. So into kanje angeke angiboni mina ngalunga ngoba vele kuyaxatshana sokuthi gcina kuphikiswana ngamagama nomunye ephonse ngaleyo ndlela gcine kufike kutheni umuntu yaxhifile akhiphe noma yini. So ngibone ngathi kuzohetheka ama-feeling egcineni. Kahleke imaphi lamagama wena osola ngathi azophuma ngoba phela this couple knows the truth about what happened. La icatshana khona amazwane umuntu mesekhipha noma yini ukubone lonto umuntu mesekhuluma noma yini. Ukuthi wena oqala wena wabulala ubhuti wami. Oqala wena wenza 1 or 2 years. Okay. Isiyalimaza leyo nto leyo so angiyiboni izolunga mina mazwane. Kodwa u4 years mfethu uthandana nomuntu omthandayo naye futhi okuphethe kahle is a long time. It is, but yena kuyadependa mhlawumbe ukuthi uthole nini ukuthi
wenza into kanje? Let me see. Mhlawumbe uthole usaqala No, I think noma uyasho uthola. la ku-email ukuthi after a year and then bahlukana for about 6 months but ubafo walibecelile love back ogcina semnikile kusisi after 6 months. So bahlukana for about 6 months after she found out. Sebethandane for Kodwa unyaka. mazwane. Ngiyayisaba le yabo lengxabano inkinga ngiyayazi. Lokushishisana ngamagama. Khona la igcina ifike khona la uvuthondaba la ugcina ifike khona wena wagcina vele wenza ukuthi. But Nkululeko ikhona yini couple engenazi imfihlo zabo nje zobabili that can at some point be used mangabe sekuxatshene? Ikhona impela ayikho njalo I'm sorry ayikho couple engenazi imfihlo. Yeah, so nolandela lezo zinto yeah zigcina iphumile vele ngakho ukucabana ngithi izimfihlo kodwa bayatshelana mase bexabene ukuthi vele wena wenza 1 no 2 nalena yophuma ngendlela engeyona mase bexabana. All right, sure. Thank you so much for your call, Nkululeko. Wangempela. Ngiyabonga kakhulu. All right. Sharp. Let me wrap up the calls with Ubanielo. Sengisaba nokusho ukuthi usibusiso. Yebo mama. Nazo-ke. How are you, Sibu? Ngiyaphila njani? Ngikhona. Ngiyaphila hayi. Usisi ngicela ukuthi yena akathethelele ubhuti kuqala. Akakubeke eceleni ngoba ubhuti wayenza umsebenzi wakhe nobhuti wakhe besebenza ngendlela ezihlukene. Abese abatshele abazali bakhe. Kuhle ukuthi bathukuthele basho ukuthi bathukuthele ngoba kusiza ukuthi badinwe sebeshadile. Kungcono bamsole ngoEsaya bazothukuthela kubuye kwehle mangaba esenze into enhle ngoba akusizi nako ukubambela umuntu igqubu ngoba kuyafana ubhuti wakhe akasekho manje bazoyibamba ke lento until when yena angazaluze mhlambe umkhonyana wakhe ayemnikeze umdala ngenxa yokuthi abantu babambela ukuthi kulungile ngoba wabulala ubhuti asihlale ke thina sibambe igqubu ke elingeke lisisize ngalutho ungcono nje amthethelele abese abatshela abazali bakhe abeze ukuthi bazothina ukuthi lo muntu engithandana naye akekho umuntu obhaliwe ukuthi wena usizo washaya umuntu ngangidibana nentombi ingangazi ngizoyishela ibe sinokusebenza kwami ayikwazi kubese ukuthi ekhambi bese ngiyayichaza ukuthi mhlambe naye ngaye ngasebenza kanje bese ngiyayithetha akabatshele abazali bakhe babese bamthethelele nje engikucelayo ngoba ngeke kusize ngalutho ukuthi babambelana ukuthi wena wabulala naye angayigcini yena kuqala usisi ngoba mayeke wayivusa lonto ngeyingxabano zothando iyomhethe ekhambeni kosuku yena nje akamthethelele ayibeke eceleni abese abatshela abazali bakhe angabafihleli ukuze kukhulume no-anti nomalume nomzala bakhulume yonke into abayithandayo before azolobola. Ngiyayizwa i-advice yakho Sibu kodwa ngiyasaba ngoba phela ikhona eminye imindeni ethi iso ngeso. Sazi-ke maybe umndeni kamakoti is one of those families and that's why she's so nervous about telling them the truth. When I come back ngizobe sengibuya nama-voice notes akho wathumele ku-078 Let's hear ukuthi wena advise kanjani u-Anonza. Mfethu ukhuluma nomsezi emalangeni emzindo. Ngicabanga ukuthi lana sisinjepsi umshado ungaqhubeka guys. Ubhuti lo owabulala uSister Anonymous no wambulalanga ngenhloso but wambulaliswa ukuthi wevikela umphakathi. Uyazi naye qobo lwakhe usisi ukuthi ubhuti wakhe ubeyisigebengu, ubhuti wakhe ubuhlupho emphakathini. So ubhuti akavezanga nowambulala ngoba mhlawumbe ethi uyamzonda or whatever but no esebenzela ini umbutho wesizwe enza umsebenzi wani wamaphoyisa. Ngiyabonga. Quality lo. Khona ezinye izinto futhi empilweni okumele ufe nazo. Ungathendana yedwa umuntu. Manje abantu bamanje Anonymous nje akafe naye impilo yakhe le noma umuntu ngamunye nempilo yakhe. Okumele afe naye nje ngigcine efe naye. Mina ngithi nje akafe naye impilo yakhe agcine khona kushisa afe naye ngoba once wayiveze ngekusahamba kahle. Yonke into seyimotion. Hi Jeps, mina
umbono wami ukuthi u-Annomza akabatshela bakubo ukuthi kunomuntu asathandana naye isikhathi esingaka and ufuna ukuzovela lowo muntu usibanibani ukuze bazokwazi kubo whether bayakwamukela or abakwamukeli ngoba yena uyamthanda. And nabakubo as much as kubuhlungu ukuthi washona kodwa bayazi ukuthi umfowabo ubehluka, ayikho into engenziwa, uyamthanda and ufuna ukumshada, akabatshele nje baziqiniso. Well, thank you so much for your engagement on the socials, on the phone lines, as well as on the WhatsApp line. Mina okwami Anonymous, as we wrap up namhlanje, is sometimes as empilweni you need to be selfish. You need to choose yourself and you need to choose your happiness. Uzibeke wena kuqala, because okusalayo, whether you tell umndeni or not, nothing, absolutely nothing will bring back ubhuti wakho. So in this case, I think ukubatshela will complicate matters even more. Kanti wena usukhethile ukuthi this is who you want to spend the rest of your life with. Ukuphethe kahle umuntu wakho. What he did was not out of malice, was not from inhliziyo embi. He was purely conducting umsebenzi wakhe as a law enforcement officer. And we are the same community that wants law enforcement to rid our communities of ama-criminals. Usuvumile ukuthi ubhuti wakho was isigebengu. So what was supposed to happen when he is confronted by law enforcement officers in the quest of ridding imiphakathi yethu of igilamkhuba? I think choose yourself, Anonymous. Choose yourself, choose your happiness, and choose your man. That is how we wrap up Ikhethile Khethile namhlanje. If now you would like the help of the Lift Off fam with a love-related issue that you are struggling with, please do send me an email to theliftoff@gagasi995.co.za.